mina ngazalwa yinini abakwethu nguZulu phelele mina uthi nina senanele nafunda nje umahluko phakathi kwami nani nje awukho mkhulu ukuthi nifundile ninamajazi ninama-degree nanele nafunda nje manje uma ngabe-ke simele izinto zethu kwaZulu njengesizwe senithi siyahlambalaza ngoba imfundo nifundile inkinga yini aniyazi into ekuthiwa ubukhosi ubukhosi umbuso ukuthi umbuso vele uyafela umbuso vele uyafela ngangidela kufa awubeba abantu asebafa abakwethu sobuye sicelile i-speed point ya kodwa hayi manje beba ngabantu asebafa abakwethu hey mina nginababa nginama South Africa mina nginababa nginamama mina ngiyintandane mina ingakho ukufa ngikwesabi mina ngafela aqale ngafela ugogo ngoba mina ngakhuliswa ugogo mina ngangondliwa ugogo akuqalanga lapha awuthi nginixoxele nithi nangivuka makhanya mina ngazalwa nithi umakhanya uboshiwe uma wafa hayi ngafela uma nje uvuka makhanya la ngangimncane ngangisagaqa ngamadolo mina ngifela uma ngakhuliswa ugogo ubaba ongizalayo engenawo amandla okungikhulisa engasebenzi okay insizwa engikhulisa ngemithetho nje yobunsizwa yokuthi insizwa nje insizwa iyayimela into yayo mina ngakhuliswa ubaba uphuma edosheni kahleni mangunamahle ayihlehlike unevuthiwe ingqondo mina wangifundisa ukuthi insizwa ngokuma emazwini akhe waphinda futhi wangifundisa ubuhlakani ukuthi ekumeni emazwini akho uyinsizwa iba ne-elementi yokuxolisa ayibe khona i-soft spot ensizweni ngoba insizwa engenayo i-soft spot iba umbulali iyona-ke mina into engenza ukuthi ngingabi umbulali leyo ukuthi ngabamba amazwi kababa ukuthi iba insizwa ememazwini ayo futhi eneyinqumo ebese uba ne-soft spot and yonke lonto ngiyayidemonstrate la ku TikTok niyibona niyangibona nje ngiyinsizwa mina ethatha iy'nqumo futhi ingajiki kuzo niyangibona futhi mase ngi-apply i-soft spots yiyo lento engenza ukuthi ngingabi imedala ingoba ngiyinsizwa kodwa ene-soft spot ingakho nginodali nje ngiphila kahle nodali awusuka madoda ukhulela udali wami lo yena ambonayo uzozala nje uzala nini next month ubani uMay April yeah uyazala ngoJune uyazala ngoJune ukhulelwe udali uShaka wayengenawo udali uShaka ngoba uShaka into eyayilekha kuyi soft spot uShaka mina nguShaka 100% kodwa ngiyamdlula uShaka ngoba mina ngine soft spot ngikwazi ukuphila nodala mangihlangana nezinsizwa mina siyahleka sijabule sizinsizwa masoda utshwala siphuza utshwala stop uShaka wayeshoda ngaleyo element ke kwi-character yakhe manje mina ngiyinsizwa ngaphezulu kaShaka ngoba mina ngiphinde futhi ngidle odala ngidle lodala uthini umthandeni uthi impisi yalaya hey aningithegeleni umthandeni la aningithegeleni umfoko amanqele la ebafethu ningixolela ama-commenteni hey agijima gcina ngingakwazi ukuwafunda ayintshela umuntu ono-20k wokuganga bakwethu ukuthi akahamba yothenga isaka lempuphu hey
hey khona umuntu ono 20k wokuganga la uThokozani sihlele esitulweni esijikayo sidli aphula ngomese uthi ungizwa ikhale ayi bafana bakithi hayi lalelani thathani lo mlando enginiqophela wona ubhaleni phansi selo ngafika ku TikTok ngithi mina qophani imlando bhalelani izukulwane zenu ukufa kwami kuseduze ukufa kwami ngithi mina bhalani umlando nosala noxoxela izingane zenu abantwana benu bhalani umlando isihloko salowo mlando nithi ikhona insizwa eyake yabufela ubukhosi bakwaZulu hayi into engizoyifela mina ayikeni ya ayikeni wama ngintalapha sena understand ukuthi kusuke kudlalwa sena understand lokho manje engingaka understand izinkulumo zami ngendlunkulu ikona ke engingaka understand mangathiwa ngiyafa nje manje nisale nixoxela izingane zenu ukuthi hey lensizwa le hayi iqhawe le labufela ubukhosi mina ngizofela ubukhosi ngafa nomnini yeah ngafa nomnini akekho nje umuntu engixabene naye kuthiwa mhlambe sibanga intombi noma mhlambe siyakweletana imali asikhokhelani manje sifunana ngevolovolo hayi akekho umuntu engixabene naye kanjalo mina nabantu engihleze ngibatalapha mina siyazwana nje nabo siyanabo isiqiniseko siyayizwanela nabo zingaki inhlamba ngimthuka isiqiniseko mvelasi uyabona ziningi insizwa ngiyazwana nazo ziningi insizwa ngiyazwana nazo engihlezi ngiyithuka la ngiyazwana mina nensizwa uyabona hayi ngeke ivele dadeka blokho hey uyazi khona umuntu ongibizele eNigeria ngicela ungi-inbox wena umuntu ose-Nigeria cela ungi-inbox lapho ikhona into mhlawumbe singayihlanganisa sengiyayinothisa nje i-comment yakho emavidweni nami wonke cishe ikhona le comment sengiyayinothisa impela ungi-inbox lapho ikhona into esingayixoxa mhlawumbe lo muntu lo olapha eNigeria ngiye nga-inbox wawo omunye usisi olapha ya elokhuzeni use-Australia lo sisi use-Australia uke wangi-inboxa la saxoxa wathi hayi mfoka amakhanya sibhekile sithuli siyabuka bathi sikhulekela ukuphepha kwakho nje ngaphinde futhi ngafonelwa yenye insizwe lapha eAmerica insizwa yakithi madoda kwaZulu iqhamuka lapha ya eAdams lensizwa le ziyasho insizwa phesha kwelwandle zithi hayi siyabuka wemfoka amakhanya sibhekile wena uphephe nje kuphela kodwa konke kwenzeka phambi kwethu sikubhekile so ziningi nje insizwa bakwethu ngiphakamisa ukubonga nje okukhulu ziningi insizwa ziyangena ku-inbox wami zithi mfoka amakhanya sibhekile sithuli siyabuka zithi sikhulekela ukuphepha nje cha ngiyabonga bafowethu nodadewethu osisi bami ama-advice inkosi yami kuma-inbox ngiyawabona ngiyanihlonipha kakhulu bafowethu ngiyathobeka kakhulu kini nonke ninabantu mangibheka la niyohlanganisa u-2000 manje ngiyathobeka kakhulu kunina baningi abantu abavelayo abakhulumayo amazwi ungibonisa abanye bayangikhuza abanye bayangixwayisa abanye bayangiduduza